Welcome to Asbuyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Tanoguhle Pavuma, and this is Asbuyelana, let's fix our love. Welcome to Asbuyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Tanoguhle Pavuma, and this is Asbuyelana, let's fix our love. Ungasanginiki ubusuhamba nengqoqana zakho la phansi athenga imoto sazofuna ukuthi yo hayi sazolinda masla ngoba uyinde uzosengidajekela la ipaint phela usibuke ngasase nje Wala nomngane nami lomuntu lo. Sandwa sami. Sayimini. Angifuni. Ngeke sana. Wa angitheni. Welcome to Asbuyelana, a place where we fix love. Bethuna namhlanje sibhalelwe ngubhuti apha uthi ubhuti ndacela nina kanjani Thandokuhle uzonilungiselele uthando lwami nesithanda sami. Sabeke senza kanjalo sambiza usisi nobhuti wabe sefika. Na kanjani ngicela welcome njengangoku. So bhuti njani? Yaphela. Ngiyaphila igama lakho ubani enduzeleni la? Ubanzo wenkosi ngibhalele show ya King Ginger ukuthi angisize ngibona nesithanda sami. All right. Usithanda sakhe igama lakho ubani? Slindo. Slindo. All right. So yini enza ukuthi wena ufuna ubelana noSlindo? Ukuthi nje kwaba ne misunderstanding ongibona kunomngane wakhe shuthi wayitshela ukuthi mhlambe ngalala nomngane wakhe kanjani because sasihamba sobabili ngangimsiza nge-assignment esikole. Wamsiza kuphi? Wamsiza eroomini lakho? Yeah, ngamsiza eroomini lami. Yena wayitshela nje ukuthi hayi ngilale naye. So unithola kanjani? Ngifuna understand ukuthi unithola niphuma noba yithu noba unithole niseroomini nihleli nini? Wasithola siphuma. Ngiphuma ngiphethe incwadi. Oh, benifundisana? Besifundisana. Nje Akukho kuye. So uSlindo lo usazwana nomngane wakhe? Are they still friends? Lapha ngazi. So since nihlukene nesikhathi singana nihlukene? It's now almost 6 months. Yeah. So what's special about this girl? Yini enza ukuthi hayi ithi ngibele kuye? Hey. Yanginakalela kakhulu. Kankinto like bengiyenza like behind me angikhusha. So like umuntu onjalo like umfazi umuntu ongamenza like umfazi. Yeah. So kule 6 months bengekho nje umuntu othandana naye noma ubamba amatoho. Hayi ngoba nje lapho nalapho ngiyasindoda nawo. Yeah. Alright, nje phela 6 months ngenzi lotho. Alright. Hake buti we have managed ukuthi simgoqe kumuntu wakho ne. Wabe segoqeka naye ula ngaphandle shortly ithi simthathe angene la azosho naye ukuthi ufela kanjani. Ngiyabonga ngakujabulela lo. Alright. Simphiwe ngicela ungifakeleni. Hlala phansi. Sisenjani uhlala phansi? Ngizalana. Sisi igama lami nguThandokuhle Pavuma ne, and we show ethi Asbuyelane. Siyaxolisa ke ngokuqamba amanga ukuthi uza ku-interview nanani but besingacabanga ukuthi uzoza. So sabe siza neplan lokuthi uze etohweni sizokhona ukukhuluma nawe. Yo sisi yabona ke leseningenzela yona angithandi loku serious. Siyaxolisa sisi. Umuntu lo ngithiba yena la Siyaxolisa sisi. Why kamba manga bafethu why Askisi njengoba ngisho sisi ukuthi umuntu andingi nje sidala ukumbona loku serious angikile empilweni yami. usisi ubani igama lakhe? Muslindo mganu Uhlala kuphi? ngihlala eDrenko. Okay. Ubhudumazi kanjani? Umuntu wami bekumuntu wami ekusiyami kahle kahle. Umuntu wakho bekumuntu wakhe usamthanda nje. Yeah, ukuthi wangihate ngithi. That's why ngingasamfuni ukumbona. Wenzani? Wala nomngane nami lo muntu lo. Ngahlangana nabo vele nje bephuma eminyango. Into ngangibona ukuthi ya something ababeyenza labantu la. Bangigoqa ngakoda nje I know. Yeah, ukuthi benginokubona vele izinto abazenzayo bengingabatholi kahle. Yeah. So njengoba ngishilo sisi ukuthi lana ishow yethu Asbuyelane, right? It's a show of fixing love.
ubhuti usibhalele lana wathi cha Thando nakanjani ngiyakucela ungenzele ihenso ukuthi ngihlangane nalomuntu ngiyamkhumbula futhi ngiyamdinga empilweni yami. You understand? Because ngicela manje nje simnika ithuba lokuthi achaze ukuthi wayela. Ne? Slindo ngibhayele show ngoba like bengifuna like isifundise izinto so zisaphela la sagcina khona asigcinanga like on a right foot like kwaba ne misunderstanding ukuthi wasibona ngikhuluma nomngane wakhe emnyama and like bengimsiza like izinto zesikole assignment now wasibona sesiphethini fana but sisi uyamuzwa ukuthi uthini manje uthi yena ebephuma nomngane wakho. That means obatholanga eroomini benza something, you understand, bebephuma eroomini yakho eroomini yakhe ubhuti. Kodwa wasingani ukuthi basebeqedile ke because bengabatholi vele kahle labantu ngithi bengabatholi kahle. Umngane wakho unesikhathi esingakanani ninobuhlobo? Besingakajwayeleni kangako but nje bekumngane engimthembayo bengisanda kumthola nje maybe sinezinyanga mina naye iswana. Kodwa sithi kwenzeke kanje besingasazwani vele. Okay. Then ubhuti uthandana naye for isikhathi esingakanani? For 6 months. For 6 months. So usisi lo othi hayi uleli nomuntu wakho bengenayo umuntu yena. Ukuthi umuntu othanda abantu babantu vele. That's why yonke lento ngivele ngayikholwa nje kanjalo. Into yakhe vele nje. Into yakhe. So yena nisakhuluma? No, asakhulumisani vele. Alright. So kulento ubhuti seyishilo la njengoba sesibizile uyithatha kanjani? Yeah. Ngithini ngoba ngiyamthanda but akukho lula ukuthi ngikhole yonke lento kodwa mayesho ukuthi akusinga le ndlela bengicabanga ngayo kodwa angazi ngoba ngiyamthanda. Ayikethembisa yena namhlanje uyamthanda. Usamthanda. Uyalibona ikusasa naye. Yeah, cause bekami right nje ukuthi nede vele kwenzeka lento eyenzakile ke. Alright. Buti ufikile ke usisi nawe uyasho ukuthi usakuthanda. Yinto ozama ukuthi uyilungise from now on noma into obona kahle ukuthi angeke ngisayenza izohetha umuntu wami. Into engayisho nje mina ukuthi nje ngoba sengibonile ukuthi akathandi kuba mhlawumbe ngikhulume nabangani bakhe or ngenze sengizostop like because lento le like isithathe 6 months ukuthi silungise izinto manje. So nje like dangerous. So nje kumele ngiyeke. So wena bongamtexti ungamlandeleli nje uzubhalela ishow. Bengimlandelela ngimtext ngisha ngeboutique. Landelela ngimtext ngisha ngeboutique ngizabuko like. Kwabona. But bekumele ukuthi uyathika i-green flag phela leyo. Thina mase ngisakufuna sakublock. Sifuna email ubambe email. Email. Why can't? Sifuna email kube nama efforts. Ngiyakuzwa. Kodwa nje hayi yena ngiyamthanda kakhulu. Ngifisa nje silungise izinto. Yeah. So wena sisekule 6 months bowungakabamba amatoho. Like bengenamuntu ohlekisana naye noma lutho since kade ngisahithekile nje. Yeah. Umuntu oziphethe kahle. Yeah. Ngikholela kumuntu oyiwanye. Ne? Uyabonakala. Angisheshi ngimove on. Cha uyabonakala. Bese introduce you Gibo. Yeah, bese bengazi usisi bakhe kodwa uma wakhe bengazi. Yeah. So but usimeseleni ke manje njengoba ufuna ukubelana naye uzomtshela ke umamazala wakhe ukuthi yena ukhona. Ngizomisela nje kakhulu because umuntu vele ngathi ngakhi ikusasa naye. Ngoba vele naye like uzimisele nje umuzwe ukuthi ukholele emntwini oyiwena. Yeah. So nami nje kumele ngenze nje iqiniso nje njengendoda. Yeah. But I just wonder ukuthi i-relationship yenu injani because engathi nithule noba yi2 kuyakhulunywa nje manihlangene. Kuyakhulunywa. Siyakhuluma. Niyakhuluma nishaye lakini. Azikho shy. Uthi nje sabantu abaphansi. Abaphansi ne? Yeah, nithule. Shuthi umntaneni uzoba isimumu. Hayi. Yadlala. So uyavuma ke sisi ngifuna utshela ababukeli
ukuthi hayi mina ngiyazivumela ngiyamthatha umuntu wami nalaba bebamba amatoho nabo nje bayeke ngoba wena sowukhona. Ya, ngicela badede shame. Badede, Ya, sengingixolelile. Hawu Yeah. bakithi. Ngiyafuna ukuthi siqhubeke la besigcine khona. Yeah. Kodwa ngicela iqiniso. Hayi ngiyakuzwa Sileni. Ngizokwenzela nami iqiniso umuntu wami. Ngoba vele nami ngizimisele wakhithi satha na. Ngazazi izinto engingayithanda ngithi. Ya ngiyazazi. Okay. Hawu uyamthanda umuntu wakho uyablasha. Ujabulile. The time ufika la bengathi ufuna next. So thobekile manje. No, ukuthi nje nani ningithusile yo. Ne? But naku umsebenzi utholile. And bese ngithembile. Bese ngithembile. Ne? No, right. Hayi ke ngiyajabula ke manje nivumelana ukuthi niyabuyelana. Ngizocela ningimele ngaphandle ngizokhona ukuvala ishow. Okay. All right. Inhle into yokuthandana. Uyambona nje usisi ba ebezimisele nje bemfuna nje umuntu wakhe back. But lento yokuthi nje intombazana man, you know, a guy needs to fight more harder xa ekufuna. Ndiyabulela ke mina kuba we were able to restore love because remember on King Ginger TV we are not here for perfection, we are here for restoration. Until next time, God bless. Welcome to Asibuyelana, a place where we don't run from the truth, we face it. A place where we don't cancel each other, we listen. A place where pride sits down and honesty stands up. On King Ginger TV, we are not here for perfection, we are here for restoration. I'm your host, Thando Bavuma, and this is Asibuyelana. Let's fix our love. Ungasanginiki ubusuhamba nengqonqana zakho la phansi athenga imoto usazofuna ukuthi yo hayi sazolinda masla ngoba uyindiyo uzosengidajekela la ipaint phela usibuke ngasase nje. Wala nomngane nami lo muntu lo. Sandwa sami sayimini Angifuni. Ngeke ngizwa angitheli.